Ilungu lomculo wembube iLadysmith Black Mambazo uSibongiseni Shabalala usemkhankasweni wokwelekelela izisulu zezikhukhula KwaZulu Natal. Uzovakashela izindawo lapho kubhaciswe khona izisulu zezikhukhula. Ukuzwa kabanzi ngaloluhlelo sixhumana naye ngohlelo lwezokuxhumana nge-internet iZOOM. Mshengu, sikubingelela sikwamukele ezindabeni zasemini. Qala nje usitshele ngohlelo lokwelekelela amaciko akhahlanyezwa i-COVID-19. Ingabe lihamba kanjani? Siyabonga kakhulu. Uhlelo luhamba kahle kakhulu. This time ilokhuzana sizobe silekelela umphakathi wakhahlamezeka ngesikhathi sezikhukhula. Sisebenzisana nenhlangano ebizwa ngesekhometha. Usizo esilitholile luqhamuka kwa-IDC ukuthi kusizakale yonke lemphakathi elokhuzana eyahlukumeza ngesikhathi sezikhukhula. Soke sobe sihambela indawo yaseNanda, sihambele kwaNgcolosi, siye eNazaretha, indawo ngeindawo ezihlukene. Okuhle kakhulu ngalolu hlelo ukuthi uIDC benosekhometha bavumelene ngokuthi bazolekelela lapho kubekwe khona kakhulu abantu laba abahanjelwa imizi, ama-shelter lapho bebekwe khona. Isifiso sabo ukuthi balekelele amasonto nje okokuqala baqale ngamasonto awu4 baloku bebalethela ukudla njalo ngesonto babalethela ukudla indawo ezahlukene. Mshengu, laba imphakathi leni nizobe niyikhethe kanjani futhi ke niyilekelela ngani kahle? Imphakathi lena njengoba kwaNgcolosi nje ngaphansi kwenkosi uBhengu kunezinduna esathi masifika khona zakhomba imizi lapho kwakhona imizi yamatshe eqhamuka entabeni ashaya imizi abanye abantu bashona kwase kuthi abasele balahlekelwa indawo zokuhlala. So ke sikhethe kanjalo ngokuxhumana neinduna nenkosi yakhona. Into abazolekelelwa ngayo ke balekelelwa ngokudla, baphinde balekelelwe ngeipontshi zokulala kanye nezingubo. Indawo ke esihambelayo asigcini ekwaNgcolosi, sizohamba siye eNanda, emachobeni, siye eNazaretha, eNazaretha kunendawo ekuthiwa iIsland, siphinde futhi siye nakwaSanti la kukhona ama-shelter. Ngaphandle kokusiza ama-shelter kunama-hampers azonikezwa umphakathi ke lona okulahlekelwa abantu abahamba baze bafike kwinani elifika ku800 abazokwazi ukuthi balekeleleke ngalolu hlelo. Sibonge kakhulu Mshengu ngalolu hlelo eniqhamuke nalo, siphinde futhi sibonge kakhulu nangesikhathi sakho. uSibongiseni Shabalala besikhuluma naye ngomkhankaso wokusiza izisulu zezikhukhula KwaZulu Natal.